Angisho mina ukuthi mhlawumbe balala namadoda awu-5 ngosuku umuntu oyedwa. Mhlawumbe u-15 umuntu oyedwa. 15? Manje yenziwa kanjani leyo? Like 1, 2, 3 up to 15? Ngiyachaza nje. One way nje? Ngiyakuchazela. Ah. And lento iyangikhathaza Ziyavula lezi ngane. Iyangikhathaza. Nina bekashona kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle noPapa ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Le Black Life TV igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika igama lami Kings Chaka. Ngolapha kaloqa sinawe nje sodinga iy'ndaba ey'thinta abantu ngokuthwala nokunye-ke kuhambe kwawahlupha. Thina-ke sinabantu abafika kithi bezoxoxa esikwenzayo kulethi ndlebe silalele ukuthi bathini. Okwenu ukuhlangana nathi lapha kwi-comment section usho ukuthi ucabangani ngodaba esixoxa ngalo namanje. Siyabonga kakhulu kuzona zonke iy'ndawo ama-provinces onke akhona abantu abasibukela kona nabasisapota kona lukhulu kakhulu uthando lweni siyabonga. Asike lo dabeni siza ukuthi ngabe namhlanje uKings Chaka uzoxoxelwani kwenzakalani makwenze njani. Ma sawubona. Sawubona njani? Asikhona njani ni? Ngiyaphila. Ngani yakwethu. Ubani lo? Ukhuluma noNolundi. Mkhize. Okay. Harding. Ngani Ngisuke eHarding njengangila. Yo. Kwaze kwakude la usuka khona. Xakeka. Usakhuluma ngokuxakeka. Ngiyazi ukuthi udaboze ngalolu uthe alibe nzima ngempela. Ngithanda ukucala. Asiqale eqaleni uqalephi kuze kufikele. Into yami ithi ngiqale bengade ngisebenza. Ngisebenza kahle. uNkulunkulu wangibusisa ngamantombazana awu2 nomfana oyedwa. Ngisebenza kahle abantu abami bebehlala boarding school. Yes. Befunda ezikoleni ezibizayo ezikhona eThekwini. Yeah. Bafunda kwaba kuhle. Kwahamba isikhathi emsebenzini ngafikela ukugula. Ukugula lokho kokubonakala ukuthi hayi ngathi ngithi ngiyabekezela kwahamba inyanga ngathi ngiyabekezela kwahamba inyanga hayi kwabonakala ukuthi hayi kumele ngiphume emsebenzini. Ngaphuma emsebenzini kwabiza ukuthi ngohlala ekhaya. Uyacabanga ukuthi ekhaya mina ngedwa osebenzayo. Yo. Ngibheke lezi ingane ngithi ngitshethi bese boarding school. Boarding school uyakhokha. Umndeni wonke ekhaya impilo sikhule ivele ingeyinhle. Kusho ukuthi uNkulunkulu wangibusisa-ke ngomsebenzi ngaleso sikhathi. Okay. Akunandaba uphele kumsebenzi. Hayi ngiphinde ngiqhubeke ngibhatanise ngemali zami ezaphuma emsebenzini. Kuphele kona. Sure. Uma kuphela qale limi ikhanda manje. Qale ngidayisa amaveji emgaqweni. Yes. Bangihleka komakhelwane basho noma yini abayithandayo anginandaba. Njengenjwayelo. Ngibuye ngibona ukuthi mangidayisa amaveji emgaqweni imali ayibikho enough. Kuphoqa ukuthi ngikhiphe ingane esikoleni. Yo. Ayikho phela into engizoyenza ufuna uqala phansi uzofunda la emakhaya. Ayikho into engizoyenza ngoba amandla awasekho. Zibuye ingane sizofunda lana ubone ukuthi seziyafunda kodwa nje kunaloko hlukumezeka ezikuthola esikoleni ezikuthola ngisho komakhelwane nakubangani babo ukuthi awu nina kade niphakeme nina kade ninje uyabaza abantu basho into abayithandayo. Okay sihambe isikhathi ngibona ukuthi ukuzongisiza ukuthi angodayisa angofuna itafula edrobheni khona la ngakithi eHarding. Hambe ngofuna itafula mangifaka le tafula ngidayise kuvane kube emnyama kakhulu. Kungasafani nangaloku yabe ngisadayisa amaveji. Yes. Kuvane kubhede kuba-ke manje sesilala singadlile. Kwagcina kuphoqa ukuthi ingane aziyeke complete ke manje esikoleni. Kwakhona-ke la elokishini manje. Kwakhona la elokishini. Funa ziyeke complete esikoleni ngoba angisakhona uku-afforda even uniform isokisi lesikole ngihluleka. Okay. Bantu abami asiphumeni sonke emgaqweni siyodayisa. Masifika lapha ekudayiseni hayi ngibona ukuthi hayi kuyehlulekeka. Hayi
ngibuze komunye angithi ukubona manidayisa ematafuleni le. gcina senibuza nabangani. Hayi bo mngani wena wasizwa yini noma wenza kanjani ukuze ufike lana? Athi bese ngiyalelwa umunye kangiyalela ukuthi hey mina into eyangisiza ngaya komunye ubaba useQonce e-Eastern Cape. Oh, Eastern Cape. Ngigibele ngishona eQonce. Uma ngibuya kulo baba kufana. Hawu. Uthe ngithembisile nje wathi uzongisiza. Hayi okay. Ngibona ukuthi kushuthi umuntu onenkinga. Akona ukuthi akusebenzeki kodwa umuntu onenkinga yimi. Kuhambe isikhathi. Hayi ngize ngihletshele omunye owayesezoyeka emsebenzini, osezoyeka la ematafuleni. Athena hayi baya bekwenza isilima laba bethi kushonisa le nale. Into ezokusiza wena hambe uye komhlaba uyalingana. Oh yeah. Angikwazi ukuthi uphuma ushone ngalapho uyacabanga. Komhlaba uyalingana. Athi kukhona ubaba ozongifica nginikeze nenamba yakhe athi hamba uye kuyena. Yeah. Ngizocela ungamusho la ngoba kusemsakazweni. Yeah. Hayi ngihambe ngigibele ngihambe ngiyofika. Hayi bangifika kalo baba athi ugaranti. Okay. Awu baba ugaranti uchaza ukuthi impilo yami izoshintsha. Athi naye ayizoshintsha. Sholona ngomlomo wakhe. Shalom ngomlomo wakhe. Hayi mangifika kuyazi ke nawe enyangeni mangawuthi sikhona mhlambe ngakini enyangeni kuba nalabantu abahlala la ekhaya osigodlo amathwasa yini okay. Mina ngize ngakho. Nabanye beze ngokuze ngabo baningi abantu. Hayi angisize lo baba. Indaba yonakala mase khona izinto okufanele ngizenze. Kula angithi ngikutshelile ukuthi kunabafana la. Yes. Abaqhula le mithi yakhe abenzana. Abavumelekile ukuthi bajole. Abavumelekile nje ukuphuma ngaphandle yabo ukuthi boyishelela into kanti sebekhulile. Kubiza ukuthi mina ufuna ngisize labafana. Into eyangixaka labafana baningi mhlambe babo 6. Oh yeah. Shuthi ngosuku ngino2. Ngicabanga sengimdala. Asiyilungisa. Ubasiza ndlela nemsebenzini abayenzayo. Cha ngibasiza kutheni njengabe ngenabo abafazi. Ngibe umfazi wabo. Ulala nabo. Ngilala nabo ngosuku 2 noma 3. Kusho ukuthi namhlanje igame lika Sibanibani noSibanibani abanogeza hayi ke imloko ufuna ngibawota ngibaguqe ngibamunce phambili yabo ngibamunce kuze ba enjoy ngoba ngifuna lento ngothi ngiqeda lapha inhliziyo bingaka. Hayi ngihambe ngotshela inyanga ukuthi ingeke inyanga ngihluleka and ngiyayeka. I give up ngibongile usizo lwakho. Nqabi inyanga ayithwala izandla ekhanda ethi lutho. Uyabona njengosuqalile qalile fayile uqede. Na kanjani ngizoqeda kanjani? Athi nafuna uzama ukuthola amantombazane awu2. Sengimtshelile ukuthi namantombazane awu2. Ngicabange akithi ngibheka isimo sasemuva. Uyasikhumbula isimo ngicela kuchazela. Bheka isimo sasemuva nje ngizobathatha ngizokwenza njani. Okay ngiyibuze ukuthi lento ngeke ibuyele nezingane zami. Athena cha njengakuyimini engicabile ngenza yonke into ngaqhuma ngenza yonke into okufanele ngiyenze. Into kuzobe yami but ingane zami zizongiqedelela lo msebenzi wokulala. Yabo lo wekamera wona owangihlula kakhulu. Hayi ngihlale ngicabange. Ayikho into engizoyenza ngijike ngibuye. Mangibuya ngizothatha ingane zami ayizivumele phezulu ingane zami zihambe. Uma zifika lapha
iy'ngane kusho ukuthi amagazi asashisa ziqualify ukwenza lo msebenzi. Hhayi mazibuya baba. Hhayi ibhizinisi lami ngaqala phansi. Nginamatekisi. Abe. Nginama-club. Yabo nje umsebenzi wami impilo yami yabuyela esimeni. Nabantu abami baba-right. Nje nendawo zobumnandi. Kade mafuthi. Hey wena. Inkinga-ke iqala la ekutheni iy'ngane zami zabe zaba omahosha. Njani? Zona lezi zo-2. Angithi nje angidayise renke. Silala nawo wonke o-driver. Angiyazi noma ile nto yaleya nyanga yahlala ngaphakathi kuzona. Manje isenza bahambe nje behamba belala nawo wonke amadoda akhona. Nginaleyo nkinga-ke. Engicela ukuthi ningisiza kona ilayo nkinga. So ayinamuntu nje kuthiwa ziyathandana. Azifuni ukujola. Azifuni zisho singitshele emahlweni ukuthi asisoze nje saze sajola thina. Thina sifuna le mpilo le and imnandi more than ukujola ngoba ukujola bathi kuletha i-stress nani. Yabo uma kuthiwa mhlambe ngithi abawusebenzela eclubini. Yeah. Like mhlambe i-weekend. Mina ngiyodayisa ngithi lapha erenki ngoba ngikuyekanga nakho. Ngiyobheka nomsebenzi wamatekisi. Angithi fanele ngiphume ngiyobheka. Ngothi ngibuya nje. Akekho noyedwa ethengini. Ingane nje zivane zabavulela imizimba yazo, zavene zajola nawo bonke labafana suke begcwele lapha. Yo. So iy'ngane zakho ubona engazi ukuthi seyithola into okufanele ize kuwe. Zithwele yona hayi nanokuthi ngibona kanjani. Kanti wona iphile kangcono. Mina ngangilwela ukuthi zona zibe nempilo e-right. Futhi ngangiyitshela ukuthi mazibuya lapha yazi sizokwazi ukuphinda back esikoleni ngoba isikole sigcina izoloko singaqedanga ukufunda. Ngangiyitshela ukuthi okay zizokwazi ukuphinda esikoleni because impilo yethu ise-right. Yes. Sishodi ngalutho. Nje kodwa hayi ingane zibhizi nje zibhizi mangithi ngiyitshela ngesikole zingitshela kahle ukuthi hayi man hayi asiyenzi nje le isikolo thina. Ukuphuma 5 minutes uphumile eminyango uyabuya usenendoda endlini. Uthi uyabuza hayi ukahle ma awuyazi indlela esonjoya ngayo masenza lento senzayo manje ngizothini ke. Uthini umlaphi? Lo kade umlaphi ngaya kuyena phela wathi ngeke asakwazi ukungisiza. Hayi ngaya ngafike ngamfonela wathi hayi ngeke akwazi ukungisiza. Hawu mfowethu phela lento okufanele ngabe ikumina manje isiye inganeni. Kanti wena wayeka ngoba unganamandla asesikhathi. Ngamtshela futhi ukuthi mina nje kwake kusheni vele indoda kwangasento umnganami. Ngamtshela amandla nje okujabulisa umuntu angisenawo. Wathi yena inkinga mina ngehluleka ukwenza lokho kwenziwa ingane ingayiko lento yenzeke kanje ingane. Kokufanele ngabe mina engenza lento enziwa lezi ingane. Kusho ukuthi iy'lwane zabona ukuthi inyakaza kamnandi iy'ngane. Zahlala ey'nganeni. Zahlala ey'nganeni. Okungenza lezilwane zabesifazane nje kwazi ba. Usho kanje? Ngeke phela befuna njalo ukulala emadodeni njalo. Kodwa-ke noma kuthiwa ezabantu besifazane kodwa kusho ukuthi angazi ngathini ngoba phela angisho mina ukuthi mhlawumbe balala namadoda awu-5 ngosuku umuntu oyedwa. Mhlawumbe u-15 umuntu oyedwa. 15? Manje yenziwa kanjani leyo? Like 1, 2, 3 up to 15? Ngiyachaza nje. One way nje? Ngiyakuchazela. And lento iyangikhathaza ziyavula lezi ngane. Iyangikhathaza kakhulu. Angisakutholi ukuphumula. Angazi ukuthi fanele ngenze njani and iyangistress. Sengize ngehla ngisho emzimbeni. So ngoba uyasho ukuthi still amabhizinisi akho ayarana ngendlela. Ngicabanga ukuthi yiphi right uyeke ibhizinisi ngoba usuzizamile lokusiza izingane so far kuyenzeki. Ikuphi ufuna ukuyeka isithwalo noma kwenzeke njani kusizwe izingane kuphela? Angisakuzwa ke manje usuthi ngiyeke isithwalo. Ngizophila ngani mangisiya? Ake wangidida. Phela mangabe ukuthi ngiyasiyeka lesithwalo. Uyakhumbula ukuthi yonke lento yami izophela. Yeah. Izophela yonke lento siqale phansi ngibuyele ekuhluphekeni. Engisuka kukona engikhule ngako
Hhayi ngeke bafu. Nizamene elinye iplani elingcono. Yabo nje leli lokuthi hhayi ngeke ngisiyeke angamane sibulale mina kwasona leso Azidliwe-ke iy'ngane zakho shuthi. Ukugobela ngicela ukuthi ningitholele umuntu ongangisiza ukuthi kulapheke iy'ngane zami kuphela. Kodwa hhayi isithwalo. Hhayi cha isithwalo anisiyeke isithwalo sami sisa-right sona. Kodwa if ugobela uthi into engasiza ukuthi uqede isithwalo uqale phansi uthole esinye. Hhayi angichazelele kahle ukuthi wayenginikelani lesi ekuqaleni. Yo. Ngoba phela inkinga siza kahle ebhizinisini hhayi lihamba kahle shem lihamba kahle ngiyakutshela ukuthi nempilo yami ihamba kahle ney'ngane zami ihamba kahle. Inkinga yey'ngane zami ile Yokulala. ngangcono ukuthi mhlambe ngikhuluma ukuthi balala mhlambe nendoda ngosuku indoda ngosuku mhlambe bawashintshanise kanjalo. Ngosuku umuntu ahlukanisa amadoda amaningi ngosuku. 15 wonke. Shuthi impilo lapha ayisekho kahle. Ayikhulelwa kwenzeka. Hhayi azimithi. Azimithi. Ohoho. Angazi futhi ukuthi ngenza kanjani. Inkilayitheka le angazi babuke le back life niyibuka kanjani. Thina siyacubungula nje sibuke silalele sizwe abantu bathini. Asizile ukuzojaja kodwa sizobuza. Uma umile kolokuthi isithwalo sakhe cha akafuni naso. Into angayifuni into eyenziwa yingane zakho ukuthi cha sayizumeka mawala nabantu besilisa. Akuyinto kangayithandi. So ake siyibambe kokugcina ngibuza ukuthi mawubuka yonke lento affecta kanjani ibhizinisi lakho nama clients akho nje. Ama-client amaya-affecteka ngoba agciniselwa wodwa ebangabona labantwana. Abi. Ngoba kuya ngokuthi ubani ofike kuqala. Manje njengoba ngisho ukuthi into engiyifunayo mina ukuthi kusuke lento le eyenza ukuthi ingane zami zilale kuphela. Hhayi ibhizinisi li-right kona yabo nje nabanye abazali sebeke bangakhela nje umhlangano ngabizela umphakathi nje. It's like concern ingane zakho uthi idayise. Manje kungathi mina ingane zami ngizidayisisa ngomzimba. Kanti cha yizona elokhuza ngithi ngiyayikhuza nazo zawutshela umphakathi ukuthi cha thina lokho sikwenzayo siyakuthanda. And awunawo amandla okuyitshela uzume ulwe ngoba uyithathile wayisa. Mina ngayifaka. And uma ungahlule nazo kakhulu uzogcina seyikhuluma. Cha angithi nje kwemina ngayifaka. Angikwazi futhi ukuthi ngiyilwise kakhulu ngoba mangithi ngiyilwisa Kwanathi nami nje ngididekile but angithemba ukuthi ingcitha buchopho zethu izoba nesu zisho ukuthi lento iyekwa kanjani ngoba hayi iyinkinga ngiyaqala futhi ukuyizwa mina ngawe. Siyabonga masikhathi nethuba ukuthi ufike nizoxoxa nathi sithemba ukuthi usizo luzoqhamuka. angethembe ngiyabonga. Babukele Black Life TV igama lohlelo impande zama-Afrika elami King Sicaka ngakaluqa sinethulela ludaba lushaqisayo kanjena nje ingoba sifuna nani nifunde niqwashe nibone ukuthi ikuphi eningakwenza kodwa nasiza ngazo njengamanje ukuthi niye lapha e-comment section nisho ukuthi nicabangani ngalolu daba esikhuluma ngalo la ekhaya namhlanje. Nisale kahle. It's the Black Life TV.